Ayeke mfazi wami wena. Ayeke mfazi wami wena. Dala kutshela ukuthi ngizokushaya wena. Lo mfana ngizomulala. Butwami. No. Ufuna usebenzayo or ufuna ukusebenzayo? Ayish, yawuza umbuzo, ufuna osebenzayo noma ufuna okusebenzayo? Hayibo, wena. Hayi wena. Wamona ukuthi wenza. Yini Lo mfana ngizomshaya ngizomkhipha amazinyo. Uyala. Lo buti lo. Hayi angimazi. Uyangazi buti? Ya ngiyawazi ujwayele kwema emanyana side yakini la. Side yakuko. Angeke ngizokuchithela nguyena muzi phela. Buka futhi umkhiphela immese. Uthumese lona. Awumesa usebenza indawo. Lento Chris. Uyayibona lento? Hawu, uyangidelela kanti. Bese ningizongitshela Ashayane because bathathe last thing bona uboya nge Red Bull. Ngakubuza ukuthi iboya kuphi. thatha imali ye Uyithatha phi le mali ya Red Bull? kangaka. Angibize njengomjidi. Igama lakho. Umjidi. Mfethu singenzani ilima mfethu hayi. Yabo ilanga lishisa kanjani singenzani ilima. Ngibize ngomjidi and even no baby ngibize ngomjidi. Yabona Chris mfethu, inqindi ngishaya sekunje. Bese kuthi uDlamini uyedelela. Inqindi ngishaya sekunje. Bathi uthando lwami bengikunika lona bekungelakho wedwa emhlabeni isithandwa sami ebengekho omunye. Bengithi uyithemba lami ngoba ikusasa lami bengilibona kuwe na. Bengithi sohlukaniso ukufa nawe kanti lutho bengithi uzongivikela etheni zami kanti ngiyobulawa nguwe sekusobala ukuthi konke okusho ngami okuhle you never meant it ngiyislima yazi ngoba every time you told me that you love me I believed it kodwa inhliziyo yami siyafuna ukuxolela ithi ngqonda ngeke ivume ibuza ukuthi engabe inlengaka takunika yona so ngayitholi kimi ayi bafethu hayi ithi ngineke uDlamini sibalukhulu ujama kaSijadu inkomo zidle ekhaya ngoba isola belusi usigunyamkoto umfazi mabele madonca lisingane ngaphesheya komfula ngithi kuwena welcome to another beautiful episode of uyangijolela khona la on Duyaza TV uma ngaba wakasubscribe usenkingeni ngoba thina siyahamba yenza kanje subscribe like ushare ucomment and let us know ukuthi ucabangani ngomsebenzi esikunikeza wona ngithi namhlanje angiphathanga ubani uphinda angiphathanga ubani Simphiwe ngiphethe ubani uChris ngiphethe ubani uChris ngokusho kanjalo umChrisana ngithi kuwena ntshitshi vum gone kanje okay bafethu welcome back sesiphinde wayengithanda ukuyibiza ngegaba because igama lami welcome ngiyanamukela sesiphinde sabuya angizi kuba mude kakhulu because natural vele ngimfishane sibhalelwe sayifunda sayithola seza sifikile sizolungisa okulungisekayo ongalungiseki siyakuyeka siphuma kanjalo ngokusho kanjalo ngithi bhuti wami ngicela usondele eduze kwami abantu bayizwele from the horse's mouth wasala kana kwethu sawubona hey baba isho yami leli ntamini ngikubingelela hawu wafuna ukuyibingelela ngakubingelela sawubona uyaphila futhi ngiyadlana njalo that was a joke ngiyadlana futhi uyaphila futhi Ngiyaphila njani? Siyaphila igama bani? Uclass. Yebo. Mana uclass noma uclass? Uclass. Class. Yebo. Eclassini. Yeah, lasenza khona imaths. Yebo. 1 + 1 is 2. Okay. Yona. Class, uclass lo. Yeah, ugrade 1 seclassini phakathi. Bhuti wami. Mina ngiyazi ukuthi kwenzakalani. Ubhuti lo ubamba ikhamera. uChris igama lakhe. Okay. Uyazi ukuthi kungani sila. Kodwa umuntu ohlele ekhaya ubukele njengamanje akazi ukuthi kwenzakalani. Ngicela ukuthi uthathe isikhathi sakho mfethu ubachazele abantu ukuthi kungani sila namhlanje. Ukuthi lebelana. Lisenye problem yami. Ibambe kanjalo. Ubuwapho waving. Ngiyabulela. Bulela ntate. Usawuqara kaZulu sakhe wena bulela. Hore lebe mo free akiri. Yabulela ngwaneso. Litlemo kalaba kala ka hore ke na le problem ya kontlo. Ya ka le mosadi wa ka. Sure. Mosadi wa ka o na le problem ke dula le na kontlo. Wa bereka ke a bereka. Sure. So hona le tsatsi le leng o na lo bua late. And a bua late ga ke mmotsisa hore why a bua late re a qabana kontlo. Yes. Ebe e fitlhele mo loreng ke zama mmontsha mabaka hore
baby wa bereka ke a bereka lebella ka nako nna ke fitlang ka yona ke fitla early and wena o fitla late nako o fitlang ka yona ko ntlong a sena go mosadi a ka fitlang ka yona so bjanong mosadi a tlhaloganya ebe tsatsi le lengwe ke be ke bone gore mosadi o ga a tlhaloganye selo ano o no latlhela dilo kwa a sa batla o bua le nna selo so tsatsi le lengwe ke bone gore mosadi o mane o kare o na le ntho e sa tsamayeng pila o kare wa jola pila-pila a tle a tshwere Red Bull ka mo ntlong ano ke mmotsise gore o etse a kae ntho a sa nkarabe so ebe le nna ke tse phone mo siteng ya gae ke lebelele ke thole gore no man mosadi o wa njolela o na le motho a mo reketseng dilo tse so ke re ke tseya phone ke re ke founela motho boyfriend o mosadi o walo ke re o lwela ang ka lebaka la gore wena a ke re o ra o njolela wa yo lwana so o mpotsa gore nna ke lebelele phone wa ka ke se ka lebelela phone wa gae a di batle nna taba tsa gae mo phone ga sa ntlhomphe so ke re mara mosadi re tlo phela bjang ka mogolo re wena o lore a o sa tshepagala ka montlong ebile no thoma nkarabisa ka mogolo nna ke sa tlwaelang so bjano ka re ke bitse TV e tle nthuse because tabe ke le mo yona e ya nkimela ga o lore a sa mpatla go no tlhalosa ga botse gore a sa mpatla because nna ke motsere ke mmile ka montlong ke re ke mosadi so no ke thoma hete ya ke sa itse gore ke ire jalo kupa o tshwara mo abuto ka ne ba re ka siZulu ingane engakhali ifele embelekweni akitsibi ka language yawo ba ring ngwana o sa lusho la kae Thari ngwana o sa lusho la kae ko Thari so lwena ngwana abuto ka o ska shela Tharing bua so yeah qhubeka ntate wa ka ko mametse so bjanong mosadi o ke a bona gore ka mogosetse a le ka hona o tlo ntirisa diphoso because nna go feletsa ke challenger motho o le wa bona ene bjanong ke tlo tshwariwa so bjanong ke tshaba o tshwariwa because ke lebeletse le family ya ka le gore dilo tsa ka ke tlo di ditela di tsamaye pele so bjanong mothako ke a bona gore vela le ena ke motho le gore wa dira mara o direla ka mokhone wa pelonyane re dinyana so wa bona so ke motho le gore pila helena le ka mo discipline line ke tla gona go ba le peace ka molapeng because a ke na peace ya botwa ka utlwa mfethi bile pilo ya ka ifuku ka story se ngojetsang sona because ke understand mfethi ha o ratana le motho o dula le motho kontlong mfethu la ratana ho mnati sineng motho wa change o sa understand sa aka sa respect sa bua le wena ska ngwana so wabo ya understand out abutwa ka so re tlo etsa sone because re tlo bitsa abuto atle ne go utlwile story sao ke batla utlwa story sa hae tlamele yena a hlalosa a shore no so and then re tlo bitsa ausi le yena atle a tlo bua story sa hae If you enjoy sports predictions and online gaming entertainment, you can check out EasyBet, a licensed South African betting and gaming platform. EasyBet offers 150% first deposit match bonus, up to 1,500 for new users. You'll also find competitive soccer odds, plus a wide variety of entertainment options, including slots, crash games, and live dealer games. New users can receive a 50 Rand sign-up bonus with no deposit required. To get started, sign up today and use the promo code DUYA50 to claim your 50 Rand welcome bonus. EasyBet Group Pty Ltd is licensed and regulated by the Eastern Cape Gambling Board. Because liyena ke batla utlwa story sa hae ne. Okay. So mfowethu ngicela uze bhuti. Eish. Kupare meso kupangiyemele mo. Okay. Ola yemayo. Excellent. Sure. Uyaphila mfowethu? Anyaphela njani? Ngiyaphila igama ngu welcome waDlamini sikhuluma nobani? Hayi. Angibize njengomjidi. Angibize njengomjidi. Igama lakho? Umjidi. Mfethu singenzani ilima mfethu hayi. Yabo ilanga lishisa kanjani singenzani ilima? Ngibize ngomjidi and even no baby ngibiza ngomjidi. Yabona Chris mfethu inqindi ngishaya mase kunje.
bese kuthiwa uDlamini uyadelela inqindi ngishaya mase kunje angeke ngifike ngikubuza igama lakho bese ungitshela ukuthi umjida Okay, angibize ngoSteve of. uSteve why busangijike-jikelisa kanje Angingumjida, bangibiza kanjani? Nasekhasi bangibiza umjida. umjida alright mjida excellent mjida Ngihleka okay ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa mjida wami ngikubizile la mfethu ubhuti lo uyamazi lo bhuti lo. Hayi angimazi. Uyangazi bhuti? Ya ngiyawazi ujwayele emanyana site yakini la. Site yakuko? Ya. Kanti wena uhlala? Mina ngihlala eMasi. Masi. So manje mina ngijwayele ukuyima site yakho kungenzani? Angiyazi ukuthi wonyanyabela mfazi wena. Nyonyobela mfazi? senze kanje lento ne mfethu ubhuti lo unenkinga uyakhala so wangibiza ekhaleni kwakhe ukuthi ngizozama ukumsiza kule nkinga naye kunomuntu wesifazana azwana naye ahlala naye endlini right so lo muntu wesifazana ahlala naye endlini kuthe ngelinye ilanga belele ebusuku kwakhala ifoni yomuntu wesifazane wakhe mayikhala ifoni usisulele ubhuti wayibamba ifoni yabo uma ibamba ifoni athi hello lo muntu kade fona wayidrop ifoni ubhuti wenze njani wathatha inamba wayifaka efonini yakhe yabo mayifaka efonini yakhe wayesefonela le namba mayifonela le namba wena obamba ifoni yabo wakubuza ukuthi why ufonela umfazi wakhe ebusuku wathini wena kuyena ngathi kuyena ngathi wena ifoni uyibambelana because akuseyakho ha into engamtshela yona leyo. So ngifuna uku-understand ukuthi wena ufonela kanjani umfazi womuntu ebusuku? Ngimfonela kanjani? Hayibo lo mfazi leyana sasilapha emakuleni. Yabona? Ashoda ngemali esinkwa ngamnika imali esinkwa athi uzongibhadala. So akasangibhadala ngathi ayithi ngimfonele lapha abuyisa imali yami phela. Sure. Yabanjwa ke uyeke. So wena bofonela ngenxa yemali yakho yesinkwa. Bofuna imali yesinkwa kuphela. Emfazini wami. Ibuye kimi. Emfazini wami kanjalo. Emfazini wami. Wangidelela wena. Angiboni. Ubukuphi wena? Wangidelela. Lo muntu ukukhala naye endlini. Mana wayulo wena wamanje uthona imali yesinkwa obuyifuna kuphela. Inkinga yena uthi ngiyamdelela yabona. So nami ukumdelela lokho ufonela umfazi wakhe phela yena akazi lutho ngendaba yemali yesinkwa. Okay yena wayenganikeza umfazi imali ephelele manje. Bengenayo imali acele phela. Ecele kubani? Asamboleka samashonisa sayikhipha imali semboleka. Bese ngiyasasa imidlela umfazi ngoba unicela imali. Lo muntu uyasebenza ngeke acele imali kuwena. Ngiyabonga bhuti wami uyasebenza imali kuwena. Awu simdlela umfazi ngoba yena ulathalatha musubheka esayidini. Ungazongenza silema. Ubheka esayidini. Mabheka esayidini. Uyazi nawe musimkwenze kanjani. So if lo mfazi bengowakho bekujabula nawe. Bengizenzani? Ukube lo mfazi abamdlela yena bengowakho nawe uzojabula. Owami. Bengizoyenza amasimba kahle. So naye uvumelekile ukwenza amasimba. Ayenza amasimba. Ngibonisa amasimba nawe. Angithi ngimile la ngiyindoda phela angithi umfazi mina. Ha. Kusho ukuthi umfazi wami wawuthengisela moswena. Umfazi wakho uyangithengisela. Awubiza umbuzo uyangithengisela yini? Angithi wena usho kanjalo. Mbiza umbuzo uyangithengisela yini? Mfethu ngicela ukubuza. Uyathandana nalo sisi noma cha? Lo sisi lo athandana naye. Kamnandi futhi. Again, udlala ngomqondo wami ngitshela ukuthi ufuna imali yesinkwa. Kanti yazi ukuthi wena uqhufuzana naye. Phela iqale lapha ngithi. Wayiqala esinkweni? Siqale esinkweni. Yaqhubeka. Saze sabamba. Usunesikhathi esingakanani uqhufuzana naye? Yo angazi. Ngikutshela manga. Sesiside. Ngikutshela manga. Side kabe. Awuyimiselanga ukuyeka futhi. Mina? Noma usikwazi ukuthi unomuntu. Ngiyeka kanjani because ngiyamthanda. So akakutshelanga ngathi unomuntu mawuzokena uzomthanda. Hayi kantshelanga mina. That's why ngithi lo muntu uyangidelela lo. Uyangidelela kakhulu. Akangitshelanga mina ukuthi kanti wena awutholithi umfazi wami. Wena ukhala naye endlini. Awu, kanti uyangijolela ngawe. Wena wangidelela wena. Uyangijolela yena ujolela yena. Yena ujolela mina because akangitshelanga unomuntu. Phela uyofika eqala hayi wena. Wena ufike mina bengazi uyangazi mina. Mina umfazi wami lo muntu. Uyangidelela wena. Yazini. Wena lo muntu umfazi wami lo. Kubanjwani? Awubamba ijezi la ngithi ukumbonisa kanjani ukuthi mina ngitila kahle. Hayibo, yawena. Hayi wena. Wamona ukuthi wenzani? Yini lo mfana ngizomkhipha amazinyo. Uyala. Yawena. Hawu. Ufuna ukushaya imbokodo lana. Lo mfana ngizamlimaza lo. Lo mfana ngizamlimaza lo. Angeke ngizochithela nguyena muzi phela. Buka futhi umkhiphela imese. Umese lona. Awumese usebenza indawo. Lo muntu uza ngamaKristu apha la uzongilimaza. Uyala. Wozala. Hey baba, hey.
ngizokuthola mfana. Wena uzolwa futhi. Awuyangitholela ngaye. Umuntu anenkinga nayo lona. kanumbizela ukuthi uyangitholela nomfazi wami. Wena uhloniphe abantu phela. Hayi wena man. Akangitshela ukuthi ukhona wena, akangitshelanga mina. Kusho ukuthi mina ngidom. Ifo wakho mfonele, wangamfoneli. Muthela ke mosadi yaka wena mo. Cela uzela baba. Cela umela. Cela umela mfethu. Ngimala. Wabona wena ne? Ayangilethele wena. Ngicela ingalele. Yayibona lento Chris. Yayibona lento. Hawu, uyangitholela kanti. Bese ningizongitshela ukuthi Ashayane because bathathe imbethe mfana. Ashayane vele. Ashayane wona. Yela. Bamba la. Nanto yakho. Letha la kimi la. Uzongikhaba futhi. Ngizokubulala futhi angeke ngihlale. Ngifuna ukusala naye siyi2 wena uhambe nje. Utwami Kube mnandi. Ngicela senze kanje sizoyisho. Wena wadelela. Sizoyisolva. Hey, yabona namhlanje. Yeah. Hambe sisolvile le. Yala umfonele lo. Hayi baba, ngeke ungitshela ngenzeni umsebenzi wami lo. Ngeke ungitshela ngenzeni. Angizitshela ukuthi ngenzeni. Ayikho lento. Ngicela wenze kanje. Ngizomfonela. Yeah. Uma ngimfonela, wena uzokhuluma naye. Yeah. Umtshela ukuthi akeze nizohlangana la. Okay. Lo mayeza lalo sisi, akumelanga abone lo. Yabo? Yeah. Uyathole mina nawe. Okay. So mfethu, ngicela ungibuyelele. Yabona la dume khona. Ngicela uyoma khona. Ngizokubiza makufika lo sisi lo. Uyadelela. Ukhipha umbese. Hey. Wabona ukuthi vela uyayazi lonto ukuthi uyayenza. Uyayazi. Ufuna ukungibulala No, futhi uyayazi. phambi kwenu my office. Uyaqhaphaza. Yeah, ne kumelele mobophe vela. Namhlanje ngifuna ubona abophi. Uzoyibamba umuntu wakhe ifoni umtshela ukuthi ula akeze. Fast and furious kasokudlala nginaso. Hello baby. Hello baby unjani? Hello baby unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela uzelana baby. Ngibize iTV ukuthi baze balungise relationship yethu. Kenzakalani vele? Mtshela ukuthi Ozala uzabona. Uzabona? Mina ngiyakonfuse yazi. Oza baby siyokhuluma lana. kutshwaretse into emnaka. Kutshwaretse ntwe epile Surprise. Pipeline. Yeah, tla baby. Yeza manje. Okay, sha. Yakho. Abutwaka. Ke nna le wena mo re tla ema tlhomemela mo o tlo fitla ne. So mafelong ne a o se o tlameya choose. Yabo? Because aka se jole le batho ba i2 ana kwe 1. Yeah. So tlameya choose motho e 1. So if nna ke re ho yena a choose, ke na o Kena. Kena mapakisha wakho ma. sawubona Yebo. njani? Ngiyaphila njani? Cela ungimela kanje sisi wami. Uma nje ubhekele welcome lo adla mina isibongo sisi ubani? Onika. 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 Isho ukuthini igama lika Onika? Angazi. Angazi. Uthwala kanjani igama ongalazi lisho ukuthini? Onika. Angiphile nje kuphela. Wangabusabuza ukuthi Onika usho ukuthini? Onika. Ngathi into emnandi, ngathi into edli Onika. Ngicela ngofika esitolo ukuthi ngicela Onika. Ngathi into emnandi edliwayo. Ngathi ngicela uyifaka amasosi Onika ibe yabo inaleyo nto leyo. Siswami uyamazi ubhuti? Ngiyamazi. Umazi kanjani? Umyeni wami. Umyeni wakho. Okay. Uyamthanda? Ngiyamthanda. Kakhulu. Kakhulu. Ubhuti lana mfethu ungibizile, that's why ngila namhlanje ne. Ungibizile ubhuti. Uyakhala man, akekho mnandi, akekho happy. Yabo uyakhala. So, abutwaka, awusiko kuba uwelena mfethu why le remote? Why ulila so? Malavu mawubona selana. Ngikubizele indaba yakuthi umfazi wami ohlala nami endlini. So ohlala nami endlini uyasebenza ngiyasebenza. So esinye isikhathi emalangeni amanye awubuyi ngesikhathi kahle kahle. Mina ngijwayele wena ochayisa ngo5 might 5:30 usendlini. So manje awusabuya ngo5:30 lo ngikwazi ngakho. Onekubuya ngabo 8. Uthole mina sengifikile wena ongakafiki ngibe ngihlale ngikhathale ngipheke. So mangubuza uyala. Uyakhumbula ngikubuza ngithi kanti wayo ngathi kunemehluko akusafana neqaleni kahle kahle.
wathi kimi wathi angeke le ntaba le so ngaphuma kuyona mara esaphendeke and ngiyakutshela uyapheka last thing bona ubuya nge-Red Bull ngakubuza ukuthi ibuya kuphi thatha imali uyithatha phi le mali ya Red Bull kangaka yeah so manje wathi ngingena phi endabeni za ukuthi yena ophethe Red Bull so walahlisa yethu washiya ifone ngathatha le phone le ngathi ngicheke ukuthi kwenzakala mangithi ngihlangana nomfananyana omunye wazi wanhliziyo embovunyana so eish nganyanya ngathi ngisamfonela lo mfana wangiphendula ngayenye indlela wathi ngifunane emfazini wakhe ngathi lo muntu imfazi wami ngihlala naye endlini so umama waboreka naye vele njengoba ngimtholile straight ngefone so mangikhuluma naye vele ngiyabona ngathi ngiyehlisa nethando le benginalo yebo so ngathi kungcono ngilibize leze lingilungiselele because khona manje ngizogcina sengiyenza melanto uthole sengiboshiwe wayabona because rena vanna la tsebore once o thoma o tshwara mosadi wa tshwarile ile ntate ile so ene ke amrata ke nyako bona ke mo isiteleletso akuka kena mo umuna wa makunta umuna wa nnete mona wetsa jwalo ke a leboga my office siswami uyamuza ubhuti Yamuzi. uthini wena Mina ngiconfuse because yazi ukuthi ngiyasebenza ngisho. So ucabanga ukuthi ngizoba ngithatha apha imali ngiyasebenza ngiyasithengela izinto. So angazi ukuthi uthola ubani efonini maybe umngani wami yena acabanga izinto eziningi. Okay ngicela ukukupendela lesithombe mina sicace ne. Ubhuti lo mayifonela lo muntu lo. Igama lalo bhuti lo umjita. Igama lakhe. Umjita. Akunabhuti omazi ethi umjita ojola naye. Angijona naye umngani wami ngiyamazi. Umngani wakho ne. Okay. So umjita wakho uthuka umuntu wakho. Utshela lo bhuti lo ukuthi ungazongijwayela kabi. Wazontshela amasimo. Lo muntu ongitshela ngaye umuntu wami akasho ukuthi ngabangani. Uthi umuntu wakho. Umuntu wakho. Maybe unejila sikhona into engayi-understand wayena. Sibangani nje. Ngabangani abalala nayo. Hayi ngase ngalala naye. Angaze nalalana. So unamanga yena mase nana qophozana. Hayi ufuna ukuzisa omunye ubuhlungu. Awukwazi umnikeza. Okay. Siswami uthi umjita awumazi. Mana ke isizathu esenza ukuthi ubhuti lo ungasamhlonipha. Mayikhuluma nawe usumtshela ukuthi phuma kimi nakindaba zakho. Uyithathe phi lento ukuthi hayi akusindaba yakho leyo. Awuphekile ngani? Hayi awunazona izandla zokuyiphekela. Wayibuya lithi emsebenzini akusindaba yakho leyo. Wayikhuluma kanjalo nobhuti kanjalo. Mangabe akunalutho lonakela. Mina ngathini ukuchitha angichithi mara inkinga ngoba endlini akasangiphathi kahle. Kanjani? Akasangiphi imali mina. Bayibalekile camera yami ufuna ukubona. Yabona kanjani? Bayibalekile. Bathi uyasebenza ngithi mama. Le yakho isebenza yenzani? Phela ngisho kuneyingane ngithumela ekhaya. Yena kanali kubo. Angazi. Mara uyinto kumele ngingondle mina nginakekela ngenzele yonke into. Akumelanga nibambisana. Kumele Bakhipha u50 khipha u50 nawe. Kunjalo inkinga ukuthi mina nginezinto eziningi kumele ngizenze nje. Sena njengendoda yami mina ngiyenzele yonke into. Njengoba yena akazi wakhuluma ukuthi unezinto eziningi, ngakho ngicabanga ukuthi unezinto eziningi. Ayikho kanjalo ngisho ngithethe wahlala wathi uzohlala nami uzongenzela yonke into. Mara ngisho ukuthi umuntu mayesho kanjalo usuke esho ukuthi ukubambisana it's a relationship. Yabo okwenza ngapha kwenziwa ngapha siyabambisana. Angeke ngithwala umthwalo ngingedwa nginomuntu engihlala naye uyasebenza. Uyabona at least mangikhipha u70 akakhipha u30 ke. Uyabona kubambiswane kungabe ukuthi umthwalo wonke uzowela emahlomba akhe. Umuntu naye at the end of the day. Uyangithola? Unama responsibility naye at the end of the day. So wena into enza ukuthi ungasamhloniphi ukhulume naye noma kanjani ingoba akasakunika imali. Ayenzi ngokwanela njengendoda. Yini engayenzi ngokwanele? Nasembhedeni nje uyaleka. Useyashesha. Uyaleka. Sengisho ukuthi kuyashesha. Akusayenzi kahle. Usheshehle. Uyavilapha. Yavilapha.
Mana uwahlala phansi naye wakhuluma naye wamtshela ngazo zonke lezi zinto. Asinazi isikhathi thina. Angitshela. Akaza akhulume asoboleleleni asawujwethi ne awutsibi awantsebe ntho ayibuang no uthoma uhlwa no lwena so ora ola ke nnete ha re o robetse le yena la utlwa ene bja nna nako e ntse ke phela le yena ko ntlong ke bona o ka re wa mpretendela because ora ore he ntse re dia a re utlwa mnate ora re wa mpretendela ne nna phela ke re utlwa mnate le nna ke utlwa mnate ga ne yena ore nna ke mo fetile ngaye mangabe ndlela uthi ngabe ene no skrima pila Angifuna ukumthena off. usukuzenzisa Kumele ngipretende phela. yo Angithena off. bhuti wami ngicela senze kanje ne ke tlo etsa sone because le batla re fetse taba e a re tloa mo re tloa se re tsebe gore o etsalang ne le wena o thole closure ya hao gore o etsalang kopa se re tse so a swaka ne kopa o eme o shebe kwa kopa o tle mo abotwaka kopa mkwala mahlo Kuitsa wena mjita awumtsibi wamtsiba ke mngani wawo ke chomi ake re itse ke chomi all right 3 2 1 mhlwele Fenduka ke Dema moswaka ake re kwena msele wa mme abotwaka ema mo lona mo hello babe are hello babe vamos are hello babe Mjita. all right Ngishaba. ngikhumbule mhla behakela brother kore ke nnete ntho e na e bolele nasabu imaka na sa bolele nasabu imaka mjita ntho ena bua ke nnete Asiqi. wa o ira so no be iqiniso wenza no bhuti silini iqiniso Angimethi mina no. okay mfethu ngani mjita usisi lo uthi uyakwazi kodwa wena naye anithandani wena naye anikaze nadlana uthi ningabangani usho kanjani usho kanjani hayi noma ungasibhekela nasi siswe ngabe yami thina sisizwe na sangithi asibona seze sasivekela 3 ne seso saka hawu seke saka se ka ore ke nna le ena full time go ntlo hawu wena usatlo nihlanyela confusion sikatlo nihlanyela pregnancy test ihlile Wena kanjani ukuthi siso sakho because mina nginendoda. lethi aminikeza ama test bodakiwe ha wena ngithanda into eyiwakho nona uyakhuluma ya Yo. Ufuna ukuthi ungincede ngemali because ngifuna ukusikhipha lesi sangisifuni mina. awusifuni Mntwana. kusho ukuthi ufuna ubulala ingane what if yami leyo ngane iphethe uzothini wena Noma kuwe yakho angifuni ingane mina. awufuna ingane okay mina ke ngiyayifuna ke leyo ngane Angeke ngibe nengane ngenkani. siswami bathi ingane yaziwa umnikazi ekabani ingane yaziwa unina ekabani ingane Angazi. awazi usho ukuthi yini mawuthawazi Ngisho ukuthi mana ke usho ukuthi wena uqamba amanga mawuthawazi angazi. uthe akwazi ulale nomjito ukuba akwazi ulale nomjito ubuzokhomba nanga ubhuti ngoba uyazi la usho ukuthi awunalanga naye usho ukuthi ukwalala nomjito ukwamqophozisa umjito uqophozisa ubhuti ngapha sekunesisu ongasazi ukuthi sikabani sho ukuthi udlala ngami Ngingalala naye like wena udlala kube nesikhathi ukuthi asebenze. Kanjani? Ma night shift yabo. So bengilo asiyeke wena udlala ngayo asiyeke angithi wena ndlela mfazi because bengibangi. Ngihlala naye endlini angithi. kuloni ngimenzela mana futhi mawulondi waye ungakhuluma uzachuza kimi nawe awutshele Uyasebenza. nge-Tuesday akufikanga ipizza lapha ehamba ne-cold drink e-Fanta orange ngwena osithengayo okay uthengela mfazi wami baby wayenza so Iphutha umuntu. athi wena usebenza kakhulu awunasikhathi sakhe iphutha lenjani because uyangijolela ukwephesiso Angazi ukuthi sabani siso. awuyazi yazini webheki Babi. awuthi ngenze kanje yo bhuti wami lowo muntu wami yeah ngiyamthatha yeah lo muntu kumphathi kwako ngibulala zakhe sure lo Angibulalela wena. umsebenzi wakhe okay mina ngiqhubeke ngenzela lo muntu yonke ngimenzela yona ngiyabonga asambe bheki Hayi phela. yini Indoda yami yamzwela Hayi. bakutshelile mfowethu sizayilungisa inkinga emakhaya sihambe sithanda sami Ekhaya bazongithethisa. okay choose akhe ufuna osebenzayo or ufuna ukusebenzayo Aish, yawuza umbuzo, ufuna osebenzayo noma ufuna okusebenzayo?
ngifuna umuntu onginakekelayo. Ngiyabonga ngicela sami. Eshu. Wena uhamba naye? Wena Angithi ngiyakupha yonke into wena uyifunayo. Ngiboshe isikhathi zante wahamba manje. Awuyeke mfazi wami wena. Awuyeke mfazi wami wena. Dala kutshela ukuthi ngizokushaya wena. Hey. Lo mfana ngizomulala. Ngiyozi. Butwami. No. Bona. Lo akusewapho lo. Okay, thatha mfazi wami abuyela. Bona. Siswami kanti uzongidelela. Hamba naye. Hamba umuntu wami lo. Uhamba naye. Awu. Ngizolithola. Ngeke. Abutwaka. Ane umuthi ahlompheleling. Akushebile so. Umphele. Lena ke ahlompha ne. Ke nne. Uska batla hore batho ba wise seriti sa hao. Yeah. Ke msadi motho. Ke understand so una le naketele o dula le ene. Ne? Mara wenze decision ya hayi. Yeah. Yabo? Wena mhlwele mfethu. Tswa uyena mfethu. Ungihethile. Kiyatsiba uhetile. Mara tswa uyena. Mhlwele mfethu. Because next thing utobuwa hampi o umshapi. Yeah. Then watshwariwa. Philo ba wa bofedile. Ka mshapa fela o kena mo bophilo boile. Le mmotsana patla tse dibeke tsaka ko. Yabo? A tla tse dibeke tsaka. Yabo? Wena phuma kuyena uzothola umunye umuntu oright mphuthu wami. Yabo? Impilo le iyaqhubeka. Yeah, ke nne. Phuma nje into eningi. Okay. Yabonga mphuthu wami. Nami ngisazomdlela yena lo mfana. Usazi kanjani manje? Angithi ungidlela mfazi yena. Kanti ngithini kuwena? Oh, sorry. Inkinga ngihete. Ngiya understand ukhethe but phuma kuyena. Okay. Ungahamba udla abafazi babantu. Oh, okay. Bangasakufuna akufuni. Eish. Angithi bathi umuntu uthole emuntwini. Sizoba nenkinga. Manje bona othole umuntu kimi. Right, dala besithathela nathi. Okay. Siyakhona dala besithathele. Nakho namhlanje simile. Na uzoma. Uyabo? Indoda yenza kanjalo. Okay. Iyawa ivuke ishone phambili. Kena mo. Ngizwe. Yeah. Ukanavaya butwaka. Dangi. Kyalebo. Danko. How? Amajela agcwele. Yeah. Chris ubuya ejele nje nimbona. Ade boshiwe. Hey. Manje indaba ka Chris. Ade zimphathakile ubuya. Ubuya khona bekunzima donsa. Sahlanganisa ibheli yaphuma nawe manje ubuyile. Bekunzima. Ngikrisana ngiyabonga kakhulu bhuti wami ngiyabonga mfowethu ngesithombe esihle ngane zakwethu follow iDuyaza TV ulike iDuyaza TV ushare ucomment niqhubeke mfethu nisupport soqhubeka sinikeze umsebenzi omuhle siyabonga kakhulu ngane zakwethu ngaphandle kwenu asilutho yabona siphila nje kungani imali yokubhela uChris siyithola ngoba ingenxa yenu ngokusho kanjalo mkrisana ngintshitshitshi vum God kanje.